Sanibonani ninjani ma grade 12 amahle. Bengizon-highlighta nje yathola ukuthi when it comes to paper 2 wesiZulu no paper 2 we-English ngifuna nibe nicaphele, otherwise uzosithola ukhala. Ekumele ucaphele lapha ubhala okwenzile kuphela, ongakwenzanga ungakubheki because uzothola iphepha elidek. Mawulithola ubhala okwenzile phela, ongakunakanga thatha ipeni so uscratch so, ongakwenzanga ongakazi nje ukubona awukubhali. Wenza okwenzile nothisha eklasini, awukubhali ongakwenzanga. Ngizonixoxela istory ukuthi mina lenkathi ngisayenza ugrade 12 kupaper 2 owe-English ngacishe ngabhala iphepha lonke, iphepha lidek lingaka. Abothisha abasitsheli ukuthi hayi manizobhala iphepha ungabhali iphepha lonke, bhala okwenzile. So mina ngizoku-highlight ukuthi ube stunning cake, vula amehlo ukuthi lapha mawufika ma grade 12 abakunext phepha awulibhali lonke iphepha. Mina ngacishe ngabhala lonke iphepha, enye intombazana bengihleli kwayo yangihleka. Abothisha bayangibheka ukuthi hayi phela lo muntu akacedi, and naye iphepha lakhona lithatha only just 30 minutes because kunezinye itori namanye ama-poem nje, because thina esikoleni sethu ama-poem azange siwayenze, sayenza itori kuphela. Mina ngacishe ngabhala iphepha lonke. So mina ngizokutshela nje ukuthi labheka mawufika lapha please yenza okwenzile phela, ongakwenzanga ungakubheki. Yenza okwenzile please, ngicela ubhala okwenzile eklasini, ongakwenzanga ungakubheki. Whether isiZulu or English ubhala okwenzile phela. Yethola, if nenza ubhuku lwamanqa wenza lona ubhuku lwamanqa, if nenze abo Mr M uyenza ubhala abo Mr M phela. And le phepha le ungasheshe ucede under an hour, lincane. So wena mawufika lapha wenza okwenzile eklasini. Uyangiva ukuthi ngithini? Ubhala okwenzile eklasini, ongakwenzanga ungakubheki. Thatha ipen uscratch because lelo phepha ngeke sasebenza and ayabakuthethe uyascratcha so ukuthi ungakhohlwa, because mawulapha ezini ingqondo lokulahleka kancane. So mawufika wena ubhala okwenzile eklasini, ubhala okwenzile eklasini, ungakubheki okunye, ungakubheki. Yabo ngiyakusiza when it comes to prelim na ku term 4 ubhala okwenzile. Prelim izofika and wayiphasa surely, no term 4 umphasile i-final, umphasile. Mawungaphasi i-prelim umphasile. So nami ugrade 12 ngimenzile, I know this thing. Ngicishe ngabhala iphepha lonke, awuphela sengimange nami iphepha lidek lingaka. Ingaka iphepha lidek bazokunika lona. Wena uyobhala okwenzile phela, uyobhala okwenzile phela. This video will help you. Izokusiza le video, it will help you. Ubhala okwenzile phela.